Sithanda ukuthatha Ngiyamubingelela lethuba egameni ngibingelele lenkosi Jesu igama Kristu, lami igama uNamsilo lami kaDlamini uNkulunkulu bazalwane ngiselisiwe ngiyamthanda ngithanda uJesu. isikhathi esiningi ngispenda ngishumayeza abantu asebekholwayo vele. Yizwa lento leyo. Most of the time ngikhuluma nabantu vele asebekholwayo nabantu asebene-experience noNkulunkulu, and lento ngiyayibona ukuthi iyaqhubeka. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nawe wena awukholwa noma awulizwa izwi lenkosi elishunyayezwa. uJesu Kristu, number one, uyahamba nawe regardless ukuthi wena uyamthanda noma umthandi. So kungenzeka ukuthi somehow unakho lokho kuwena, nayo leyo nkonzo kuwena yokuthi ungamu-acknowledge uJesu Kristu. uJesu Kristu akanendaba ukuthi wena uyamthanda noma umthandi yini, kodwa uyohamba nawe. Uhamba nawe mangabe umthuka, uhamba nawe mangabe ungamboni, uhamba nawe mangabe umenza inhlekisa ezweni, uhamba nawe futhi uma ngabe wena usuhamba usuye kwehlisweni kwakho. uSathane noma esekubambile eseyilusa, yena uJesu Kristu usuke esekhona nawe kulokho kuluswa, evumela ukuthi aluswe. Awumazi uNkulunkulu wami evunyelwe ukuthi aluswe isitha ngenxa yokuthi ufuna ukulandela wena. Akakhathalele ukuthi mhlambe uyahlupheka noma ucebile, no, uyakulandela noma kunjalo. Noma usuhamba usuye emgodini phakathi, uhamba nawe yokufica emgodini phakathi, angene nawe kulowo mgodi kuwona, ahambe afike kulowo mgodi, ufike at the lowest point, akufundise ukuthi uphunywa kanjani lowo mgodi loyo, akunyathelise step by step. Mangabe usuhamba futhi lowo mgodi loyo uyamuzwa yena, uhambe naye. Mase usuphumile futhi kulowo mgodi loyo uhlala nawe. Mangabe usuphumele futhi lowo mgodi loyo, mase ufike ngaphezulu, ufike uqalaze ubheke ukuthi kule ndawo le kuyona usu-free, uqalaze umkhohlwe yena. Noma usumkhohlwa yena uyakubuka umkhohlwa, akadinga, uyakulinda. Noma usekukhiphile emgodini usubheka iy'nto zakho wena, akulinda akubuke. Noma ubhizi wena ubheka iy'nto zakho, mangabe futhi sezikushaya futhi aphinde akubuyise, aphinde futhi akufundise ukuthi kuphunywa kanjani emgodini repeatedly. Akayeki ngawe, akakulahli futhi akakukhohlwa. Naw nayi-ke dade ngifuna ukuya kuyona-ke ukuthi wena othi awulizwa izwi likaNkulunkulu uyolizwa nini. Mhlambe ngenze ukuthi sengishumayelile mina, but ukhetha ukuthi wena still awukwazi ukungizwa izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu awulalelanga noma ngabe sengikushumayezile ngalo, noma sengishumayeze kangakanani still awungizwa. No, kukhona i-portion ebalulekile ukuthi uyolizwa nini izwi likaNkulunkulu. Kwamina ngingakhuluma unyaka wonke ungangizwa ukuthi ngithini, but the day umuzwa uNkulunkulu ila khona uyoshumayezeka khona, because usanele unephimbo lakho, une-pitch yakhe, une-frequency ayikhiphayo. Le frequency ayikhiphayo ayilingani yaJesu Kristu. Mina mangihamba ngiyakwazi ukuhamba ngi-trip endleleni ngiyiwe phansi, but ukhona uNkulunkulu ongakwazi ukwenza lokho. Khona uNkulunkulu ohlezi perfect, ohlezi enamandla ukuthi noma ngabe wena usulimale kangakanani, yena uzophinda kubuyise ume la kumele ube khona. NoNkulunkulu ukulandela isimo sakho sehla siyaphansi, yena iqhubeke nge-progression, shuthi yena uqhubeka ne-progress. Khona the day wena at your lowest point azokubuyisa la ubelonga khona. Akanendaba, akakhathalele lutho, uhleli ngodaba lwakho. Shuthi wena ngenze ukuthi iphimbo lakho awulizwa, and that is the most dangerous part. Ungamuzwa uNkulunkulu. Ungamuzwa uNkulunkulu, mina ngikhuluma ngoNkulunkulu onganendaba ukuthi awumuzwa, but uyohlezi ekhuluma. Noma ngabe usanele ikhipha-ke i-frequency yakhe, mhlambe wena ukwazi ukulizwa i-pitch yami, awukwazi ukumuzwa uNkulunkulu kuyona. Mina-ke ngeke vele mina ngoba ngumuntu okwazi ukuwa endleleni ngikunike into uNkulunkulu azokwenza uyizwe, but the day umuzwa uNkulunkulu uyobheka ngaphezu kwami, uyongangizwa mina, uyozwa uJesu Kristu ekhuluma nawe. Lelo langa umuzwa uJesu Kristu ekhuluma ngawe, uyobusa
umuntu olizwile izwi likaNkulunkulu, lelo langa lelo kuyilanga oshunyayezwe ngalo, uyokhetha ukumukela njengenkosi nomsindisi ngoba usumzwile. Angikhulumi nalabantu laba abangaze bamuzwe, abathi abasoze bamuzwe because baqinile emakhanda abo. Ngikhuluma mina nomuntu olangazelela ukuthi uyafuna ukuzwa into eziwa yithina ngelinye ilanga, but lo Nkulunkulu akamkholi ukuthi ukhona ngoba it seems like a joke, but uNkulunkulu uyomkholwa mhlazana umzwela wena. Ngeke uzuzwele umuntu oseceleni wakho, ngeke uzuzwelwe ugogo wakho noma wakho noma ubaba wakho noma umuntu osemndenini wakho noma umzukulu wakho noma umntwana wakho. uNkulunkulu uyomuzwa wena. Ngalelo langa wena umuzwa uNkulunkulu uyobe usungushunyayezekile. Bazalwane-ke mase bakhona ukhona abantu abayoshunyayezwa yithina, and isikhathi esinasemhlabeni asikho ncane, akufuna ukuqeqnisha. Khona abantu abayoshunyayezwa yithina, mase kuba khona abantu abayoshunyayezwa ukukhala kwecilongo. Khona abantu abayoshunyayezwa yithina baphenduke bamukele uJesu Kristu, but khona abantu abayoshunyayezwa uJesu Kristu yena himself, because ngishilo ngathi awushunyayezwa umuntu ngaphandle kwakhe, ushunyayezwa uyena yedwa uNkulunkulu. Mangabe sekhona abantu abayoshunyayezwa ukukhala kwecilongo kuya kwaJesu Kristu, ukuthi izwi lenkosi siyotshaladula. Angiwazi izwi angikho kude kusona, but nami ngiyayibona ngiyenza letshaladulile. Ngijulile kwitshaladulile nginazo zonke, sidansa outside, siparade, sitshaladula, and kukhona wena on the other side ungahambisani ne-rhythm because usuyashumayezeka. Phela uma ushumayezeka you don't catch the rhythm. Mangabe nami ngisaqala ukukhola I didn't catch the rhythm, but ngangifuna ukubajoyina because kwakukhona le tshaladulini yayikhona. Now wena uzoshunyayezwa ukukhala kwecilongo, sho ukuthi ngalelo langa ushunyayezwa uyobe usumfuna yena khona uzophatheka in the tshaladulini, but the process ukuthi uJesu Kristu uyobeze uzohlwitha ibandla. Sho ukuthi mangabe hlwitha leli bandla wena usushumayezeka ngesikhathi la khona izwi usucinga wena, kanti ngenkathi izwi lisacinga njengoba licinga njengamanje awushumayezeki, uzoshumayezeka mhlazane sekuwena ucingayo izwi. Ngiyakuwonisha, I'm warning you about the last days ukuthi ngalezi insuku la khona you'll be searching for uNkulunkulu. Those will be the tough days uNkulunkulu ngeke usamthola, hayi ukuthi uyobe ngasekho for wena, kuyobe sekukhona lela cilonge likushumayezile. Kubuhlungu ukushunyayezwa yicilongo. Ngathi ngiyayizwa ipain yabazalwane abashumayezeka on the day of i-rapture, ngoba wonke umuntu uyoshumayezeka. Ekho ngekashumayezeka, koshumayezeka lo ngezwa, koshumayezeka lo ngaboni, koshumayezeka lo ongafuni ukuzwa nongafuni ukubona, koshumayezeka wonke umuntu, but koshumayezeka on the day of i-rapture, on the day of icilongo. Mina I feel for labo bantu laba because ngamuzwa uNkulunkulu engasamukeli ukuba ayinabo ezulwini, ngoba khona into engifuna ukuyikhuluma ukuthi thina siyakushumayeza ukuthi kufanele umukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, but there will be a day la khona uJesu Kristu eyomukela khona ibandla. So mangabe uJesu Kristu senimukela ibandla selihlwitha, akusekho wena ispace sakho sokuthi wena umukele yena usebhizi umukele lakhe ibandla. Sho ukuthi I'm warning you ukuthi lento yokumukela uJesu Kristu ibalekile, compulsory, because mangabe selikhala icilongo liyaveza ukuthi asekho ispace sokumukela, sekukhona esakhe ispace sokuthi manje kube uyena omukelayo, ngoba ushilo wathi uyeza. Mangabe seshilo ukuthi uyeza, usezomukela-ke manje. But big question ukuthi wena uzomukela manje thina sisakhuluma noma uzofuna ukushunyayezwa, ngoba phela uma ushumayezwe mase uyamukela. Khona isikhathi la khona uyobe usushunyayezwa khona, but sesingekho ispace sokuthi umukele, sekhona ispace sokuthi kube khona abanye abamukelwayo. Sho ukuthi we will be taken ukuthi sesizwini. So nayi imessage engiyiletha for laba abangakholwa ukuthi angifuni ukuthi ngiyakuthreatenisha, but ngifuna ukukutshela ukuthi khona into ezimbili ezokushumayeza. Uyoshumayezwa usanele wangangcobo, uphinde ushunyayezwe icilongo. Awufuni ukushunyayezwa icilongo
because mangabe ushunyayezwa icilongo, you won't have a space sokuthi uyimukele intshumayelo yakho. But mase ushunyayezwa yimina, uyakwazi ukumukela uNkulunkulu because mina angikwazi ukukhulumela uNkulunkulu. But when wena wedwa uyokwazi ukumuswa. Mina ngiyothi ngiyayikhulumela casually njengoba ngikhuluma njengamanje, ngalivulile izwi lenkosi, ngikhulumele casually kanti uNkulunkulu mhlawumbe useyakhuluma nawe.